Mina ngihlezi ngisho lento umuntu ukuthi akenze into abonayo ukuthi uzokwazi ukuyenza noma ngathi uyayibukela kulowo muntu leyo but ayenze ngendlela yakhe azoba happy ngayo. Ungangibukela but nawe kumele wazi ukuthi okay at the same time yini wena ozoyifaka kuleyo nto uma ubukele kumina mhlawumbe ukwazi ukuthi okay ngibukela kuyena but nami kumele ngenze 1 no 2 ukuze nami ngifike la ekhona. Nawe uzame phela ungabe usubukela kumina yonke into. Nawe uzama ukuyithola nawe ukuthi okay labantu benza kanje okay nami kusho ukuthi ngizomela ngiqinise la nala yabo ukuze nawe uzokwazi ukuyithola ugcine ukwazi ukufika la sikhona yabo. Yeah, nanokuthi phela ka music kumele connect nabantu, uhlale nabantu, ungayivaleli kade endlini. Yabo nje kade sikhuluma ngeLondon. eLondon uyafika kudlala ngoma ezintsho nawe uyacabanga nanti siyenziwa manje. Gcile lawo bese cela mixa nento yakho yabo uzenzele nje. Focus. Yeah. So yabo njengoba ngithi ngiyabela ulwele akwazi ukubekeza sekumenzele kakhulu sengiright so those are the ones of encouragement. Yeah. So ngabatshela abantu ukuthi banifake yeah bangasfollow ku Instagram DJPepe_YNSG, Facebook DJPepe NSG.